Ngibona kanzima singakhulumanga, kunzima nokuphila nalenhliziyo ingapholanga. Imibuzo engaphendulwanga, wangishiya kanjani ngisakuthanda. Kunzima nokuthanda, ngingamthanda kanjani omunye umuntu ngenhliziyo enamanxeba angathotshwanga. Kunzima nokulala, ngingalala kanjani nemicabango yakho yokuthi uphila kanjani ngaphandle kwami, sahlukana kanjani singafanga. Angithi wena wothe siyohlukaniswa ngokufa, siyofa silahlane. Manje pho wena themba lami wabe sungishiya mase kunjani. Okubuhlungu, angisenaso nesabelo empilweni yakho, ngaluza izinombolo zakho, angisakwazi ukubona ubuso bakho, angisakwazi nokuzwa iphimbo lakho. Kodwa ngiyakucela uma kwenzeka siphinda sihlangane, ngicela ungenani ubongiqambela amanga, ungitshela ukuthi ongenani usangithanda mihla namalanga, na usangicabanga, ngoba mina themba lami namanje ngisamile emagameni ami, ngisakuthanda. Uyazi ukuthi ukuthanda kufana nokukhanyisa ikhandlela, ulibambe ngesandla likukhanyisele umhlaba nempilo iqhakaza, liqale ikhandlela lincibilike likushisa isandla, kuqale ubuhlungu uqhubeke ulibambe ngoba liyakukhanyisela kancane kancane liye ngokuphela esandleni, ukuphela kwalo kusho ukufika kobumnyama empilweni yakho. Iyodwa into osala nayo ibonakalayo izibazi zobusha. Nginokuzibuza ukuthi waye umuzwa ukuba wedwa uthatha isikhala esikhulu kangaka empilweni yomuntu, uzugcina ungasasiboni isikhala somunye umuntu, ugcina ujwayele kuze kube ngathi vele wena wadalula ukuphila wedwa. Sengize ngiyasaba mina manje injabulo empilweni yami ngoba ihlala inyamalala. Sengiyasaba nokuthanda abantu ngoba bonke abantu engibathandayo banendlela yokuphela emehlweni. Senginake kaningi ukuthi izinto eziletha injabulo ebusweni bami zinendlela futhi ukuthi zishabalale. Ubuhlungu sengathi manje wena mngani wami weqiniso ngoba uhlale khona kanyamalala. Sengiyazi ukuthi izinto ezibuhlungu emhlabeni ziyohlale zikhona ingunaphakade, azinyamalali futhi asishabalali, kodwa lezi eziletha injabulo enhliziyweni yami sihlale sishabalala. Ngenxa zobuhlungu mina ngaye kuqalaza emaceleni ngaphambi kuba ngiwela umkuhaqo, ngayeka nokufasa ibhande mangingena emotweni, ngayeka nokubala amaphilisi ngaphambi kuba ngawaphuza. Akukhona ukuthi ngifisa ukufa, kodwa lesikhathi empilweni yami engiqala ukungabe nandaba nokuphila noma ngifile ukwazi insela enkahle emhlathini yami.